Ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyanamukela futhi ku-channel Isikhathi Sezwi lapho uNkulunkulu zoba ama-video awu-2 ngenxa yokuthi ngibalekela ukuthi igcine siba yinde kakhulu, hlampe ugcina ungasakhona ukuyilandela kahle. So ividiyo yokuqala le ngizokwenza iy'mpawu eziwu-5. Kulezi iy'mpawu isifiso sami kuwukuthi ukwazi ukuphikha amaphupho akho. So kungenzeka ukuthi lezi iy'mpawu eziwu-5 engizozisho namhlanje zingaze yiphele hlampe ungakalitholi lolo phawu, but khululeka kuyeza omunye u-5 kwividiyo elandelayo uzothola nawe emaphusheni akho ukuthi nazi lezi iy'mpawu engikhuluma ngazo. Lezi iy'mpawu eziwu-5 ey'khombisa ukuthi iphupho lakho livela kuNkulunkulu. Uma umusha ngiyacela, uma ungaka-subscribe ngiyacela usubscribe, ungene uhlale phansi kuleli khaya kuyaphileka. Ngicela futhi uchofe ne-notification bell ukuze ukuthi uma ngiphosta ividiyo bakwazise noma uthole umyalezo oshoyo ukuthi ikhona ividiyo esikhona, especially njengoba kuzoba no-part 2 nje wale video. Uma u-part 2 esevelile uzobe usuya-notifywa ukuthi usufikile u-part 2. So ngiyacela nje ukuthi usubscribe, ujoyine lo mndeni wezwi okhulayo. Qiniso lokho ukuthi uNkulunkulu akaze ngakhuluma into emelene neBhayibheli. So lelo phupho lelo kungenzeka ukuthi lizokudistracta noma livela from the enemy. Uma ngabe uphupha lelo phupho awuke uyibuza ukuthi lokho engikubonile ephusheni kuyavumelana yini nezimfundiso zeBhayibheli, because if iBhayibheli livela kuNkulunkulu kumele lihambisane nezwi lakhe uNkulunkulu. Number 2, iphupho lishiya ukuthula enhlizweni.
Noma iphupho liyisixwayiso, ngemva kokuthandaza uthola ukuthula nokucaca. uNkulunkulu akagcini ngokukwethusa, kodwa ukunika nendlela uma iphupho likushiya udidekile izinsuku ngaphandle kokuthula. Cela uNkulunkulu akunike ukuhlakanipha ngaphambi kokwenza izinqumo. Kuyiqiniso lokho ukuthi iphupho uma ngabe isayini lesibili leyo ukuthi livela kuNkulunkulu. Iphupho likunikeza ukuthula noma ngabe lizokuthusa noma ngabe liyisexwayiso, kodwa uma usuvukile wakhuleka fanele likushiye unokuthula. Once lakushiya ungenakho ukuthula, fanele ulicwaningisise lelo phupho. Kungenzeka ukuthi aliveli kuNkulunkulu, kodwa futhi naphezu akusho ukuthi lokho fanele uli-write off noma ulishaye indiva noma uphume kulo. No, kuwukuthi aliveli kuNkulunkulu, kuwena kuwukuthi kufanele ukhuleke ubuze ukuthi livelaphi lelo phupho, ngoba elaNkulunkulu iphupho fanele likushiye unokuthula noma unokwesaba. Likuthusile mhlampe ngenxa yezixwayiso zalo, depende ukuthi iphupho belimi kanjani, kodwa uma usukhulekile fanele kube khona ukuthula enhlizweni yakho nasengqondweni yakho, because uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wokuthula. So ngiyacela if ungaka-subscribe masuze wafika la uqhubeke usubscribe, usijoyine, ulike nevideo futhi mangabuza ukuthi lokho esengikushare kuyakusiza. And ngiyacela futhi ubhale umbono wakho ngezansi kuma-comments ukuthi wena uthini ngalama-point esengiwashilo nalamanye engisazoqhubeka nawo. Ngiyakujabulela ukufunda noma ngingakujabulela ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ubona kanjani. Number 3, iphupho liyaziphindaphinda. Uma iphupho elifanayo liphindaphinda ngezindlela ezahlukene, ungasheshi ulichithe. Lingase libe umyalezo odinga ukunakwa, mhlampe futhi ophuthumayo, kodwa futhi ungaphuthumi ukulihumusha ngaphandle kokulihlola ngezwi likaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakhuluma ayiphinde futhi uthole ukuthi iphupho usuliphupha okwesibili noma okwesithathu, isigcino salo siyafana noma linezinto ezifanayo noma lenzeka esigamekweni esifanayo, kodwa nje uyabothi kunokuyiphinda kulelo phupho. Esikhathini esiningi kusuke livela kuNkulunkulu, uNkulunkulu ezomemezela noma ezosho leyo nto kuwena ukuthi ayibo, qaphela nansi into engikhuluma nawe. Mhlawumbe uthole ukuthi bukade unganakile. Amaphupho ayiphindaphindayo esikhathini esiningi kusuka kwamaphupho avela kuNkulunkulu. Number 4, iphupho likusondeza kuNkulunkulu. Emva kwalelo phupho uzithola ufuna ukuthandaza kakhulu, ufuna ukufunda izwi okanye uzizwe unesifiso sokulungisa impilo yakho. Lokho kungaba uphawu lokuthi uNkulunkulu usebenza ingaphakathi lakho. Phela uNkulunkulu akagcini ngokukhuluma nawe nje kuphela, kodwa uyakushintsha. So if iphupho likwenza ufisa ukusondela kakhulu kuNkulunkulu noma ufisa ukuxhumana noNkulunkulu, like likuphushe ekuthandazeni, lelo phupho kusuke kuyiphupho elivela kuNkulunkulu. Suke fanele kumbonge uNkulunkulu ukuthi uyaxoxa nawe noma uyakhuluma nawe emaphusheni, noma uNkulunkulu uyazenza iy'ndlela zokuxhumana nawe. So lelo phupho nje malikuphusha kuwe, kwesinye isikhathi mhlawumbe uthole ukuthi uma uvuka ube nesifiso sokushintsha indlela ophila ngayo noma sokushintsha indlela owenza ngayo izinto, lelo phupho it's another sign nokuthi livela kuNkulunkulu. Number 5, iphupho lifika ngesikhathi esibalulekile. Abantu abaningi bayabona ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kakhulu ngesikhathi sokwenza izinqumo ezijulile noma ezinzulu noma ezibalulekile. Mhlampe uzoshintsha umsebenzi, uzoshada, uzothutha, uzoqala ibhizinisi nokunye, noma udinga i-direction. Kodwa khumbula, iphupho akufanele lithathe indawo yeBhayibheli nomthandazo. Lisebenza njengesiqondiso okufanele sihlolwe ngobuhlakani. So kuyenzeka kwesinye isikhathi amaphupho afike ngalesikhathi kufanele uthathe iy'nqumo ezinzulu noma kunesigaba sempilo esilandelayo ufanele ungene kusona. So lawo maphupho-ke kuyenzeka buwaqaphela esikhathini esiningi kusuke kuNkulunkulu ekhuluma nawe ezokunika i-clarity, ekunika i-confirmation noma ekunika i-direction. So lawo maphupho-ke kuyenzeka ukuthi afike ngazo lezo y'khathi. Mhlawumbe kwesinye isikhathi afika kade ungekho aware ukuthi sokuyisikhathi sokuthi ungene esigabeni esilandelayo sempilo noma ushintshe impilo ophila ngayo noma ushintshe umsebenzi okuwo. So ubona ngalawo maphupho bese uyakhumbula ukuthi hayi sokuyisikhathi sokuthi angishintshe ukwenza noma sokuyisikhathi sokuthi ngiyilungiselele ngime ku-position ukuthi uma kufika lezo zinto uNkulunkulu ayilethayo kube ukuthi sengivele ngilindile, because ilawo inhloso kaNkulunkulu mayisinikeza amaphupho ngezinto
zizoshintsha impilo yethu, kuwukuthi siy'lungiselele, sifokhase, siy'lungiselele kwathina mentally, physically, even emotional ukuthi sokuzongena isigaba esilandelayo. Namhlanje-ke sifunde lezi mpawu eziwu-5 ngephupho elivela kuNkulunkulu. Hlampe nje sokwenza i-recap ukuze sikhumbuzane. Number 1, ngithe lihambisana nezwi likaNkulunkulu. Number 2, lishiya ukuthula. Number 3, liyaphindaphinda. Number 4, likusondeza kuNkulunkulu. Number 5, lifika ngesikhathi esibalulekile. Kodwa lokhu akuphelele-ke ku-part 1. Kusekhona no-part 2 njengoba bekade ngichazile la esizobheka khona ezinye iy'mpawu eziwu-5 ey'balulekile ezikhombisayo ukuthi leli phupho livela kuNkulunkulu. If amaphupho akho unalelo themba noma unaleyo nto ukuthi avela kuNkulunkulu, kodwa iy'mpawu ezikuwo azikho kule 5, khululeka, ngicela ubuke u-part 2 ividiyo elandelayo. Ngizobe sengishera futhi omunye u-part 5 la engijula khona, engiya khona deep ukuthi lezo mpawu lezo noma lezo zinto lezo ungayibona ephupheni lakho. So uma le video ikusizile, sicela uyilike, ushare nabanye, ebese ubhala i-comment yakho ukuthi uthini wena ngalezi zinto eziwu-5 esengiyisherile. Zikhona noke wayibona emaphusheni akho, noma zikhona yini ezikunikezayo isense noma ezikunikeza i-clarity ngamaphupho akho, noma wake waphupha yini iphupho elafika ngesikhathi, ngalesi sikhathi kunenguquko okufanele yenzeke empilweni yakho. Cela ubhale kwi-comment section, nanokuthi wena yipho okunye ubona ngathi ngikushiyile la hlampe, ubhale ngezansi owazi ngalo ukuthi lelo phupho lelo livela kuNkulunkulu. Ungakhohlwa njalo ukusubscribe if awusubscribile ukuze uzoba yilunga lalomndeni wethu okhulayo la sixoxa khona ngamaphupho nangezwi likaNkulunkulu, nange-relationship yomuntu noNkulunkulu ngohambo lwethu lwempilo, ukuze uzoqhubeka uhlale nathi kulolu hambo lokufunda ngamaphupho nezwi likaNkulunkulu. Khumbula, asichazi amaphupho kuphela, kodwa sifundisa ulimi lwamaphupho ukuze sonke sikhule ekuqondeni amaphupho ethu. uNkulunkulu akubusise. Sizohlangana futhi ku-video elandelayo oku-part 2 ama-signs wezinto wamaphupho avela kuNkulunkulu. Ube nemini nobusuku obuhle. Ngiyanithanda kakhulu. Ngiyabonga.